Asibuyele emuva phansi ngokuhlukumeza insango babebhema kahle omkhulu maybe kanye ngonyaka ugqoka ibheshu nembadada ngidi isiko lami phela amasule bedume ngokuhloniphana nokuphana sahlephulelana inyoni noma kuyijiyane. Sikuphathele udaba olusematheni ke kulezi insuku. Lolu daba oluthinta ke owesifazane nowesilisa abangabashadikazi abatholeke umshado einsukwini ke ezimbalo ezedlule. Kuyona ke lempela sonto ke sibuya kuyona. Kulaba kabashadikazi kubalwa khona ke nobaba ke uMlungwana. Baba uMlungwana kungomunye kwabantu bekade ke sematheni ke kulezi insuku emva kokushada ke nentokazi esencane. Kanti ke nanti iqiniso ngalaba ke bobabili. Lo wesifazane ukhala ngokuthi ke ebusheni bakhe akazange kaza kamtholo wesilisa kozomthanda ngeqiniso. Ukhala ngokuthi ke kontanga yakhe bonke aseke ke wathi ke uzibandakanya ke nabo othandweni. Akekho ke noyedwa ke kwakhombisa ukuba ke nothando lweqiniso nokumhlonipha othandweni. Uthi kubonga kubaba ke uMlungwana utheke waba ke indoda eqotho ke futhi kwakhombisa ukuthi ake sile ngokuzodlala kodwa kuzimisele ngokuhlonipha ke umsike kayise. Ubaba uMlungwana yena kwelinye isayidi ungomunye ke wabesilisa sebeke bashada ngaphambilini wabeke selahlekelwa ngonkosikazi wakhe ngenxa ke yemvelo noma ngenxa ke yempilo esiphila ke kuyona. Ubaba uMlungwana wabeke sephumele obala ngokuthi kuyafisa ngelinye ilanga thole kowesifazane uyokwazi ukuthi kamlekelela aphinde kaphile ke impilo njengabo bonke abantu. Ubaba uMlungwana wakhala ke ngokuthi kusefe ke isizungu njengoba ke eyedwa sengasenayo unkosikazi. Unkosikazi kwakhunjulwa koNkulunkulu eminyakeni ke edlule nembala kwabe uNkulunkulu kaShembe semkhumbula kwamnikeza ke lona kowesifazane. Sikhuluma nje ke ubaba uMlungwana useshadela ngokwesibili eshadela kwelona ke wesifazane njengoba kwayivele ekhala ngokuthi kuyafisa ukuthi kabe ngowesifazane bayizithandana futhi ke bashadile bangabashadikazi. Phela kulomshado kaBaba uMlungwana kunenkampani ke yenza amakhekhe naye eze kuyanikela ngekhekhe lika 6000 ukuthi izoxhasa kuBaba uMlungwana ukuze kumshado ke wakhe kuphumelele njengoba kube umuntu ongesilona ohluphe emphakathini futhi ongazange azahluphe umuntu kodwa kokholelwa ke kuShembe futhi kwahamba ayocela izinhlahla kanjalo ke nomakoti ukuthi kucela amvusezeleke noma ke amsize bafuse ke umsike kayiseke wakhe. Lo makoti kosemncane ke bakithi nangokweminyaka ubonakala ke jabule futhi kucelile ukuthi abantu mabangamjaji ekuthenini kushade ke nowesilisa kosemkhulile ke kunaye ngoba ke yena okwakho beka akufunayo ukuthi kabe ke nenjabulo futhi uyakujabulela ukuthi kuBaba uMlungwana umthathile wamenza ke unkosikazi wakhe nakuba ke azi ukuthi kuBaba uMlungwana yebo uke washada ngaphambilini kodwa ke namhlanje uyena unkosikazi osekhona futhi kobheke kuBaba uMlungwana bengabashadikazi benjalo. Abantu ke baphawulile inkundleni ke zokuxhumana besola ke lo wesifazane ngokugagamela ukuthi kathathe kowesilisa osekhulile baphinde basola kowesilisa ngokuthi ke cha uphazamile ngokuthatha kowesifazane osesemncane ke kunaye kodwa ke bona baphumele obala ngothando lwabo abathi ke baziqhenya ngalo njengoba kuBaba uMlungwana esephinde washadela ke futhi uthi kuyakujabulela ukuthi uNkulunkulu kaShembe uthe kwambusisa ngalo wesifazane futhi uyathembisa ukuthi ikomphatha kahle ebuhleni nasebini njengoba kwayivele ethandaza ukuthi uNkulunkulu engathi angamnikeza owesifazane aphinde aqale phansi aphile impilo njengawo wonke amadoda nabafazi afuze komusi kayise njengoba kwalahlekelwa ngowesifazane ayithi ayishade naye impilo yangabeki safana. Namhlanje kubonakala sengazi ukuthi ke konke emthandazo kaBaba uMlungwana iphendulekile ilona ke iqiniso nina mphundlaphundle nisola ke laba hambani nani nothatha abafazi. Mina umuntu omdala ngimgane angiphoqwa ngomuntu ngiyamthanda uyangithanda futhi ke engingakusho nje mina kontanga yami abangenzelanga lutho kodwa uyena lo muntu omdala ongenzele utho ongenze ngabaluleka ngayibona ngibalulekile wanginika uthando ontanga yami futhi abangakaze banginike lona. So nje uma into uyikhuluma kumele uyikhulumele wena ukuthi hayi mina ngeke ngikwazi ukumgana umuntu omdala kodwa mina ngithi nje ngiyamgana umuntu omdala futhi anginankinga nomuntu omdala futhi ke umuntu omdala ophathana kahle ngale kokuthi unemali noma akanamali kodwa nje umuntu omdala